1. Nithi kushadani la umakoti engekho. Nikuthathe lapho ukuthi kube nomshado la umakoti engakafiki. Nithi kushadani umakoti engekho. Wena Buyitshela ukuthi yonke lento sizokwenza ukuthi uthole indoda yami. Ndoda! Hey, qabanga. Hayi namhlanje baba. Hayi namhlanje ungangizami namhlanje. Yabona uma ungafuna ukudla lentsimbi, ungangizami namhlanje. Wena sifikile ke baba isikhathi sokuthi ungitshele ukuthi ubani unkosikazi wakho namhlanje. Ubani uMrs Mhlongo namhlanje. Ubani uMrs Mhlongo? Wena indaba nje. Sayiqeda. Sikhulume sayiqeda. Siqede nini nje manje le ndaba? Ukuthathe lapho ukuthi siqedile le ndaba nje manje. Ngoba nakho nje ungithengele i-necklace engenendaba nayo. Imina manje sekufanele kanze njani? Ngivumela yonke into eshoyo. Ngivumele umthakathi azongena emzini wami. Jamani ngisebenzele kanzima kahle le relationship ukuthi sengafili ngiyeke nje. Shabalele kanje. Sangithanda kanjena. Kodwa uvumela inyoka isongena ku relationship yethu zongitshela uyangithanda. Inyoka imile la namhlanje isizomkomela okubundlunkulu. Umkomelo waringi. Ayimnandi lento Jomani. Bengise ngisoniyeka niyenze. Kodwa manje ayakuvuma. Ngoba ngiyayibuza ukuthi indaba yini uhlengiwe yena ezoyekwa yena. Emva kwezinto eziningi angenze zona uhlengiwe ayekwe. Akonyeliswe ngomshado. Ngoba kwenze njani? Jomani? Jomani ungazungeza isilimo, usungeza isilimo. Uma ukuguluva wena mina ngokuguluvakazi prove lokho. Prove manje. Ngishade manje. Phandle kwalokho ekho umuntu ozoshada la ngashadile mina. Ekho umuntu ozoshada. Ngithi mina ngokuguluva, wena uguluva mina ngokuguluvakazi. Shade manje. Cut.